Ezikabhoqo sikubingelele sikwamukele. Uyabona njengamanje siphethe igagu Stallion sikubingelele. Yebo malume unjani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Mfowethu sisemsinga lana siphelezela inkosi yamagcokama. Singathini Stallion? Ih. Ih, ih. Kuhlungu malume. Yebo. Ish. Siphelezela yona inkosi yamagcokama. Yebo. Yebo malume. Inkosi yamagcokama ngathi umfowethu uyikhumbula ngani? Iziphi izinto ezinhle oyikhumbula ngazo ozaziyo? Ngikhumbula ngey'ngoma zayo lezi ade ezimnandi lezi. Lezi asanda kuyikhipha nguye nolokhunja noMenzi. Yebo. Ithini ngambe le ngoma? Ilena ethi awuvume ntombi. Vuma. Awuvume. Ithi seyaze hlili kuwe. Hayi impela impela malume yi. Ish. Lo muntu mfowethu bekuwumuntu ovela ezulwini. Sibuka ini inhlonipho yakhe. Inhlonipho. Ungathini mfowethu ngokuhlonipha kwayo le ndoda? Yabona umalume uSicebo ubengakhethi iside la muntu uthi hayi ngizozwana nalo ngoba unangu yalokho nje udumile. Ubengakhethi iside la muntu becula nawo wonke umuntu. Ngoba bewumuntu ongenankinga nje vele emculweni. Kahle kahle bewumuntu onenhliziyo emhlophe ezwana nawo wonke umuntu okhona. Yebo. Ungathini mfowethu ngekhono nje ngoba de lokhu esinikeza o life o life o life mfowethu o life abamnandi. Ey. Ibe kumnandi bebemnandi o life bakhe. Ayi. Bebemnandi malume. Ungathini mfowethu ududuza nje abantu emaresi ko DUT, MUT, Unizulu, UJ, UKZN Yonke indawo. Ungathini ubaduduza nje mfowethu ngokulahlelwa iqhawe labo abalithanda kangaka? Ih. Ngithi abaphephisa kakhulu. Yebo. Ih abaphephisa. Kodwa ukhona omunye oculisa wakhe uSicebu nangi lapha. Yebo. Yebo. So nje lamaqhawe lawa nawo asazoqhubeka mfowethu eqhubeke elibambe iqhaza. Kodwa ngeke bemkhohlwe uSicebu ey becula. Benoshuni wakhe yedwa. Ohlukile. Owakhe yedwa ohlukile nje. Manje usuka le kaNongoma. Eh ngisuka le kaNongoma malume. Usuka le kaNongoma uthi awuzoduduza nje. Hey. Iqhawe. Hayi siyathobe kakhulu ngane yakwethu. Asithobe kakhulu malume. Siyabonga kakhulu. Eh siyabonga malume. Dankie qala kithi.